Silapha eWard 1 ngaphansi kweJozini Local Municipality. Sizokwethula i-yellow plant le sasikhulume ngayo emphakathini ukuthi sizoqala singene emawadini silungise imigwaqo, sigrede yonke imigwaqo engenele emakhaya nakule migwaqo eshelelayo siyifake inkwali. Besizoyilontsha ngokusemthethweni-ke namhlanje uWard 1 endaweni yaseNgudeni naseMange la izoqala khona ukusebenza. Izosuka mayisuka la izoya kuWard 20, isuke kuWard 20 iye kuWard 2 kanjalo kulandelana kwamawadi soze sophume emanyiseni. Iyona program le esiyinikele ukuthi sizoyenza njengomkhandlu waseJozini and sizolandelela ukusebenza kwayo ukuthi yenzeka ngendlela ekuyiyo. Akumosheki nemali zomkhandlu entweni esingaboni ukuthi yenzani. Sizolandelela nokuthi udizili usebenza ngendlela, o-driver bayiphatha kahle, nomphakathi siyabambisana nawo ukuthi sibambisane kule. Bayithakasele-ke emphakathini le program yethu emkhandlwini since bakhale ngokuthi kade behlala endaweni enganakekile njengemgwaqo, khona la kungasangeni khona emakhaya, iy'moto zibabeka kude. Yiyo leyo mgwaqo impela sizoyilungisa njengeJozini. Sibambisene no-transport. U-transport ukhona kweyayo imigwaqo njengoba ngikhuluma bayayigreda, nakhona sizofaka futhi inkwali la kushelela khona. Sisathi nje ukuphuma kancane entweni ethinta amathende until mhlawumpe sibe sesimeni la esibona khona ukuthi singawafaka amathenda, nakhona siwafaka uma bezosenzela i-black top lokho kwetiyela, kodwa ama-gravel sizozenzela njengomkhandlu waseJozini. Ngiyathokoza.